Angibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Kristu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu omuhle osithandayo sinakekelayo njalo ohambe nathi kwaze kwala. Siyakholwa ke bazalwane ukuthi sizochubeka siye phambili sikhonza inkosi ngokusizwa uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga bazalwane ukuthi no government sosinikezile ithuba lokuthi sihlangane njengabantwana bakaNkulunkulu sikhonza uNkulunkulu. Nokho ke inamba asinikeze yona ukuthi sihlangane sibe yi50 phakathi endlini kaNkulunkulu, sifake ama mask, sisanitize, senze yonke into ugovernment ayikhulumayo. Ngakho ke bazalwane siyacela ukuthi asibuyeni sizeni enkonzweni sizokhonza uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Siyakholwa ukuthi nanoma nisuka emakhaya ake nisebenze ngendlela ehlanganiphile, ningahambi ni group, hambani ngokwahlukahlukana nize niyofinyelela enkonzweni sizokhonza uNkulunkulu ngokusizwa uNkulunkulu okuningi nokuningi. Sizokucoca masesiphakathi endlini kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Njengabantwana bakaNkulunkulu into ebaluleke kakhulu ukuthi sihlangane njengabazalwane sizokhonza uNkulunkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Uma sifunda bazalwane izwi lenkosi encwadini Hebrews chapter 10 evesini lika 25 khona amazwi asinikeza isiqiniseko sokuthi ukuhlangana into enhle efundeka ngalendlela. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku solusondele. Igama lenkosi malibonga. Ngiyawathanda amazwi athi asingakuyeki bazalwane ukuhlangana njengabantwana bakaNkulunkulu. Uyabona uma bazalwane behlangene igama lenkosi malibonga, uma bazalwane behlangene bekhuleka igama lenkosi malibonga, kukhona amandla atholakala uma bazalwane bahlangene bethandaza. Ingakho uDavid athi bheka kuhle ukuhlangana kwabazalwane behleli ndawonye bemunye. Igama lenkosi malibonga. Isikhathi sesifikile bazalwane ukuthi size nenkonzweni sizokhonza uNkulunkulu. Siyambonga ugovernment wethu uma sinikeze ithuba lokuthi asihlanganeni sizokhuleka, kodwa ke sibe u50 sifake ama mask egameni lika Jesu. Sizokwenza lokho bazalwane ukuze sibambisane negovernment yethu egameni lika Jesu. Sibonga ukuthi sithola ithuba lokuba sikhuleke njengabantwana bakaNkulunkulu. Uma bazalwane behlezi ndawonye bemunye bekhuleka igama lenkosi malibonga, bayabhustana bayasupportana, kunamandla, into enhle. Igama lenkosi malibonga. Glory to Jesus. Lithi izwi lenkosi singakuyeki ukuhlangana. Igama lenkosi malibonga. Singakuyeki ukuhlangana kwethu. Hallelujah. Njengokuba njengomkhuba wabanye, kepha masihlangane igama lenkosi malibonga, sihlale emkhulekweni sithandaza igama lenkosi malibonga. Lithi ke lezwi lenkosi singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane. Hallelujah. Okusho ukuthi uma bazalwane behlangene bayavuselelana, uma bazalwane behlangene bayakhuthazana. Igama lenkosi malibonga. Noma omunye besekaphelelwa ngamandla, kodwa uma bazalwane behlangene behlanganyela bakhonza uNkulunkulu igama lenkosi malibonga, lento bazalwane sizokwazi ukuyinqoba egameni lika Jesu. Umkhuleko wabantwana kaNkulunkulu unamandla okunqoba zonke izimo. Siyakholwa bazalwane ukuthi njengabazalwane mhla ka 7 igama lenkosi malibonga June, igama lenkosi malibonga, siyahlangana asibuyeni sizokhonza uNkulunkulu ngenamba asinikeze yona ugovernment egameni lika Jesu Kristu. Siyacela ke abantwana bazalwane egameni lika Jesu ukuthi ngokusizwa uNkulunkulu abantwana sizokhuluma ukuthi bazosala emakhaya egameni lika Jesu, sikwazi ukuyikhonza inkosi ngendlela efanele, ngendlela ugovernment asinikeze ithuba lokuba siyikhonze egameni lika Jesu Kristu. Baba onamandla, yise nemfelo wethu Kristu, siyathandaza egameni lika Jesu. Sikhulekela abazalwane beseza bavikele emgaqweni, bavikele sisezokhonza egameni lika Jesu Kristu. Moya ngcwele sanitize, Father God Almighty, our place by the blood of Jesus Christ. Baba onamandla, yise nemfelo wethu Kristu, thatha indawo in Jesus name. We thank you Lord, in Jesus Christ's name. Bazalwane siyahlangana from 7 June
egameni likaJesu Kristu enkonzweni in Jesus name. Thank you Lord. God bless you. Hallelujah. Amen and amen.